Siyangena mbukelo khona ekhaya, siyangena mbukelo khona ekhaya. Okhuluma ngo-Dr. Dlamini Umthandazi. Ngihamba ndawo zonke, ngiyatholakala ndawo zonke mbukelo khona ekhaya. Akumbize umuntu uhlushwa isilwane phakathi ekhaya lakho, enamadimoni, ubumnyama, imoya emashwa, inhlanhla engekho ekhaya. Ngiyalifaka idlozi ekhaya malingekho. Ngifike ngikise abakini abekho la ekhaya bangaphandle, sibangenise mbukelo khona ekhaya. Uzokwazi ukwenza umsebenzi nokuthi wenza ile ekhaya ivele yenzeke iphumele. Awuwenzi umsebenzi uma abadala bangekho ekhaya, kufanele ukuthi wenzele ubala umosha imali. Udlala ngesikhathi. Mbukelo khona ekhaya, I'm a prophet, Dr. Dlamini Umthandazi, Dr. Dlamini. Mbukelo khona ekhaya, ungasho ukuthi ngikude uma uhlupheka kwamampela. Kunabantu engidibana nabo abasuka from UK, Zimbabwe, Botswana, Swaziland, bahamba baze bafike ePiet Retief eMpumalanga. Bese athi umuntu ekude Umthandazi Dlamini akushiyo njalo ukuthi umuntu ukude nofuna usizo uma uhlupheka embamba umuntu akabi kude. Mbukelo khona ekhaya. Bathi nje induku lenhle igalwa kuphi ezizweni. I'm a prophet, Dr. Dlamini Umthandazi. Ngiyahlola, ngiyakhuleka uma ukude, ngiyahlola futhi online. Manginesikhathi ngiyalichaza iphupho. Abantu bangasho ukuthi ngicela Umthandazi Dlamini ungikhulekise, mhlawumbe babafone. Angikhona ukuthi uvele ufone ngikukhize ngoba ngihlale ngibhizi, ngumthandazi, ngiyasebenza kakhulu abantu baningi. So una nje ukuthi ngicela ungibeke emkhulekweni dokotela. Nikhumbule ukubonga mbukelo khona ekhaya ngoba abantu abaningi uNkulunkulu bashaya umthozo oluncane, bamcela uNkulunkulu abenzele izinto bese abasabonga. Abantu bakhonza ukubonga kakhulu, abanye bakhonza izinto zamahala kakhulu, akuhambi kanjalo. uNkulunkulu mawumkhuleka umthandaza uyasho ukuthi nikela, angisho ukuthi nikela kimi. Ngaze ukuthi hambani ezinyangeni bathandaze, niyohlola impilo zenu, nibeke okuncane enako, ungagive up. As long usaphila emhlabeni ungagive up. Ungayibona ukuthi uyahlukumezeka. Kunabantu abaphaba emapark nama-boyfriend abo, ama-girlfriend abo, amadoda abo, bayokosa inyama, babakhipha bona ema-guest house, ehotela, bathenga imoto zakanokusho, ema-GP, Range Rover, ama-Mercedes. Ungayibukeli phansi noma thola le ndlela odaka, nawe uNkulunkulu angakuphakamisa within a second. Mbukelo khona ekhaya, ungagive up. I'm a prophet, Dr. Dlamini Umthandazi. Ngiyazethemba mina, ngiyakhuleka, anginalutho but uNkulunkulu angiphe khona, ngiyakubonga. Mbukelo khona ekhaya, nawe uNkulunkulu khona angakupha kona, amandla uNkulunkulu anginikeze wona mina, angenza ukuthi wena uphumelele konke okufisile kuhambele kahle. Mbukelo khona ekhaya, ngicela sithandaze sikhuleke. Mbukelo khona ekhaya, ungagxili kakhulu emkhulekweni kuphela, gxila nasentweni zakho zesintu, uphahle, uthandaze, ubiza amadlozi asekhaya khona esekhaya kini, ukhayisa ishisa impepho, ukhanyisa ikhandlela, bizo zonke izinto zasekhaya kini, uzophumelela, uzoba fresh. Mbukelo khona ekhaya, abantu bazokuthanda ngoba baningi abathatha bakhona emhlabeni. Ngithi mina idlozi salifaka ekhaya kini masho ukuthi lingekho, isilwane lesikhona ekhaya kini ngiyasicosha, ngiyagezela indlela la ekhaya mina, ngiyageza sibe sikufuthe. Kunabantu abakhona ekhaya basebenzako, bafike bakufuthe bageze. Uma wesimame bakhona abantu ababomama ababosisi bafike bageze bakusize. Uma wesilisa ikhona insizwa ezofika nje igeze ikufuthe, uphume ujabule, uphumela ekhaya ukhulekile, uphume unenhlanhla, uhambe kahle. Ila ufuna ukuya khona, fike kuvele into zakho. Mbukelo khona ekhaya. God bless you. I'm a prophet, Dr. Dlamini. uNkulunkulu ubusise bonke abantu abangibukelayo la YouTube. Ningakhohlwa nje nabanye. uNkulunkulu anithande, ngiyanisikelele. Amen.